Abona njengoba singama-80s nje, ama-70s obhuti kithi, ama-60s obaba kithi. Nginabo nje obhuti noButhulane, obhuti uVumelane, obhuti Thokozane, oSisidudu, abantu abadala kimi. Akulona iphutha labo ukuthi mina ngachanywa muva. Angangithuma ngendlela athanda ngayo, hey awenza ukuthi awenza ukuthi. Ngikwenze futhi noma ngayinikina ngasese, kodwa obhuti kufuna ngibanike izinhlonipho. Akwazi ungasuka i2K selihlulwa nokubingelela isifice sihlezi ndawonye izothi sho. Ngabe uyabingelela ngesizotho sanibonani kahle. Ukuthi sehlala nani akusho ukuthi manje siyalingana. Sefana manje simproveleke manje ngithi mfana suka ngihlala yabo ngoba manje unina ntuthu ukuthi manje niphendulana nonyoko kahle awukahle ma-old bese nibona sengathi manje sekalingana amasende sehlaza yabo. Yiko umfana ungafanele akufanele umfana usethelane naye umfana ama edelela umfana. Ufuna umfana umshaye nangempama acele umshaye nangesitulo nangembokodo umfana umkhombisa umfana umfana ngoba nina nisethi yabona nje mina hey ngeke mina angikwazi ngaqosha ubhuti mina ngihlezi esitulweni ngeke ngize ngikwenze lokho ngisho nganotho angabi nalutho ngeke ubhuti ngeke manje nje nina mina ngeke mina ngihlobo endala nje vele fuseka ngendaba noma ngibiza ngeqaba vele ngiyilo anginendaba ngeke mina umfana ngishaya.